Hallo. Awu mehlo madala emva kwey'nyanga kufonela ngakutholi. Hawu, hey, ubani lona? Hey, uStix lo, phela kulokhu yadukelana sifuna amaphoyisa mfowethu. Hey, phela umuntu wacishe wafa lapha mfowethu. Awu lutho Stix, phela mina ngayithathela ukhathi wami ngayoyiqalela impilo entsha. Yabona nje le mali esasiyishaye lapha ebhenki, ngayithengela umuzi, ngimnandi nginey'nto zami manje, ngiyiphathele, ngiyimpunyela nje. Kanti kwenzisa kwendoda mfana omdala. Yabona nje nami ukhathi wami ngavele ngayiqalela ibhizinisi ukuze impilo iqhubeke. Hey manje awusho-ke bra wami ukuphi? Ubuza ukuthi ngikuphi? Hayi ngifuna ukwazi phela bra wami ukuthi ukuphi ukuze ngizokushayela ijika njengey'mpinti mhlawumbe sithe ngathiwa sesihlanze umshikashika. Hhayi khululeka bafo. Ngilapha nje esiqhingini lesesila lesaseMozambique nje. Mawusuka nje la komhlaba uyalingana nje mase uwelela la koMozambique. Ngilapho nje nkabi yami ungafika noma yinini wamukelekile nje. Akulungile-ke mfowethu sengolokhu ngixhuma kuyo le namba. Kulungile-ke bafo yobuye ibonane. Good boy. Nganitshela bafana bami ngathi ayikho impunga yehlathi sengize nganithola. Kapteni, sengikwenze konke ade ukufuna. Sengumtholile umuntu ade umfuna kapteni, usungangikhulula-ke ube ngihambe. Mana-ke ndoda sike silungise la. Ubuzohamba uyephi? Kuphi la uyimisele ukuya khona? Kapteni, ubuthe mangise ngilikhulume lonke iqiniso ngase ngikutholela noMpongose uyobe usungikhulula ukuba ngihambe. Ukusho kwakho lokho kapteni. Eh ungangihlanyisi wena. Musu ungihlanyisa wena mfana. Musu ungibhedela. Wakwakuzwaphi kuthiwa isela liyadedelwa lihambe liye kubo. Ngeke ukubone lokho. Awu, kapteni. Hayi shut up wena. Sithole, thatha lenja lena uyoyivalela emakhulukuthu. Bese uqoqa zonke iy'memba ziphelele lana bese siyahamba-ke siye eMozambique siyolanda omunye umgulukudu. Awu nganonyawo oluhle wemfo waMpungose. Hawu ubani lona? Hayi ungayibuzisi mfowethu ngoba ungazi kahle. Uyabona uma kuthiwa iy'ntaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana kusuke kushiwo into enje. Hayi ngachaza kapteni, uma unganginika isikhashana nje ngingakuchazela. Asikho isidingo sokuthi ungichazele ndoda. Igcine leyo ncazelo yakho uzoyichazela inkantolo ngoba uyoze ubhede. Awu kodwa kapteni wami omuhle, awu ngiyayicelela ngingaboshwa nkosi yami ngiyayicelela kapteni sengishintshile. Iwashensha ukushintsha ndoda yakithi hayi ungakabhantinti indawo yokushintsha ikhona. Ndoda siyasebenzisana noma ngisebenza ngedwa? Uyasukuma uyongena ebhanoyini noma ngibiza i-team la ngaphandle bezokutapa. Ngoba cha hayi bazokutapa lezi zinsuku engihamba nazo. Hayi ngiyasukuma kapteni ngiyayisukumela. Sukuma-ke ndoda. Unelungelo lokuthula. Unelungelo lokufonela ummeli. Hayi ngiyazi kapteni ngiyazi ngizomdinga yena ummeli. Ehena phela mdinga ngendlela ummeli kanti unyile lapho uyothi umuntu umfonela sobe sihamba mani.